asinalo thina ilungelo lokuvimba iy'moto zabantu, ikakhulukazi lezi abazihambelayo nje eziyi-private. Kodwa ngesimo sokuthi uSantaco-ke usegunyazisiwe ukuthi abe yi-apex structure ngokwesimo selehutla ya-2020, sesingamele-ke manje abathuthi babantwana laba ekuthiwa omalume, siphinde singamele ama-meter taxi, bese singamela-ke nabathuthi laba bey'thuthi-ke zethu amatekisi lawa amakhulu. Lapho-ke siyakwazi ukuthi imoto siyimise kulolu hlobo lwesithuthi ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi umshayeli oshayela leyo moto usesimeni esifanelekile. Lokhu kulandela izigameko ey'ningana zokuhlaselwa kwabashayeli bey'moto ze-e-hailing. Esakamuva ileso saseMaponyamole ePhimville eSoweto, lapho wabulawa khona uSiyanda Mthokozisi Mvelase, wathungelwa ngomlilo kwashiswa-ke ney'moto ey'ntathu ey'nsukwini ey'dlule. Okokuqala sicela ukuthi nje sidlulise amazwi enduduzo emndenini kamfowethu lo Sishile wase-Olundi, sithi alwehlanga lingehli. Bese kodwa okwesibili kufanele sicacise ukuthi thina la esifundazweni saKwaZulu Natal kube khona uhlaka njengoba kade sengichazile ukuthi bonke sebeyanganyelwa yithina olusunguliwe olubizwa ngokuthi SAMTIA, futhi South African Meter Taxi and E-Hailing Transport. Laba bantu-ke bahlala ey'nhlakeni ey'hlukehlukene kuthina. Uma kuhlangene ubuholi ezingeni lesifundazwe, kuba khona umuntu obamelayo ukuze akwazi ukukhuluma iy'nselelo ney'ngqinamba ababhekana nazo. Kuthi ezingeni lesifunda siphinde futhi sibe nobuholi nomuntu wakhona ohlalayo lapho, okwenza ukuthi ukusebenzisana-ke kube lula kakhulu ngoba uma kukhona iy'nselelo ey'qhamukayo bayakwazi ukuzidlulisa bese sikwazi ukuzibhunga. Nabaholi-ke abasuke bekhona abamele lezi ezinye iy'funda la kwenziwa khona iy'nsolo zokuthi babavimba labantu. ISantaco KwaZulu Natal ithi wonke umuntu unelungelo lokuyikhethela ithuthi, kepha hhayi lokuthutha umphakathi ngokungemthetho. Abantu-ke uma bethenga iy'moto, siyazi ukuthi la eNingizimu Afrika sinamalungelo. Wonke umuntu unelungelo lokuthenga imoto yakhe. Kodwa futhi leli lungelo-ke siyazi ukuthi ekugcineni wonke amalungelo anomkhawulo. Umkhawulo-ke sesiwubeke la ekutheni-ke uma kusunayo imoto yakho, usuyithengile uhamba nomphakathi noma amalungu omndeni wakho. Okuye kwenza ukuthi-ke sihluke thina nabantu bonke abaney'moto abaney'thuthi nabantu abahamba nako ilokho ukuthi wena awunalo ilungelo lokuthi-ke uchaje imali noma ube nemoto ezofuna ukwenza inzuzo ithutha abagibeli, ngoba uma usuwenze njalo usungena-ke manje kwi-space noma-ke indawo yey'moto zokuthutha komphakathi. Kusenjalo umndeni kaMvelase namanje usalinde umphumela wokuhlolwa kolibofuzo ukuze umbeke endlini yakhe yokugcina enhlungwane Olundi enyakatho yaKwaZulu Natal. ISantaco eGauteng ibophezele ngokwelekelela umndeni ukuhambisa isidumbu sakhe ekhaya nokwelekelela amaphoyisa ngophenyo ngabenzi bobubi.